Nonke bafowethu bapostoli ayikho enye indlela nami ngenzela ukuthi mangifike ekhaya bafowethu ngithole itiye otherwise inkinga uzobukasekho ubukasekho bafowethu ngiyanibikela abafundisi nonke kunobaba obefakaza la ngithandile kakhulu kunezinto engizithandile efakaza ngazo bafowethu ngenxa ukuthi isonto makuyisunday kufanele sibe sesontweni sontweni sikhulume zethu za la ekhaya esontweni amen elasekolose libhalwe kanjalo lelanga elasekolose chapter number 2 ngicela sifunde uverse number 6 uyazi ukuthi ngike ngaphathisa lo mzalwane into ebengiphathise yona kodwa ngicela ke ukuyeka kanjalo sihle kunento ebengithengelele yona hayi sele sisiyeka ngizokhuluma nje bafethu ningixolele mase kusesontweni ngifuna sifunde impostoli ngifuna sifunde esontweni kunento bengithanda ukuthi akutshalwa manje umbila bengiyothatha bengingiphahlamvu lombila manje lokho ke right njengoba sisesontweni bafethu ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ke asenze sibe la esontweni ngifuna silalele kahle isonto indawo i-workshop indawo yokwakha umzalwane isonto asisonte ematendeni kodwa sisonte ekhaya so ikhaya ke linomthetho walo kunomthetho nje wasekhaya ongesiwona umthetho wakomnyumuzi ngamagama la ekhaya sinomthetho wakhona esiphila ngawo angiwazi umthetho esiphila ngawo la ekhaya umthetho angakasho mhlambe ngithi izwi lithi ngisho umthetho izwi likampostoli ukuthi yena ayithandayo la ekhaya so wonke umuntu ke othanda lithi iBhayibheli umuntu makahlanganyele naloyo onjani amfundisayo ezintweni zonke niyangizwa bafethu now ngifisa ke siqale lapha ekuthenini umuntu nje ozalwa uJesu siqala phi naye umuntu ozalwayo izwi likaNkulunkulu number 1 masithatha umbila ngoba siyaya nje ezwini lenkosi ngoba ngiyithande into ngiyiveze niyibone umuntu mayezokhula la ekukholweni kufanele kube umuntu ovula amadlebe olalelayo la ekukholweni ingakho uJesu esibiza sonke ethasize la sonke noma izolo zethu zinjani zibovu uthi uJesu njani uyakuyihlanza ngamagama akuvele nje kuthathwe insipho izono zihlanzwa ngezwi elishunyayelwayo la epulpit malibonke igama lika Jesu now ke nansi into masoqala ukwakha umuntu izwi likaNkulunkulu limbewu angithi umbila bazalwane mawuthatha umbila unjengoba unjalo uthatha ubeka la esandleni ungahlala la esandleni ungaze kuphele mhlambe ungazubona ngazinceka ungaze ugcine wenze njani ubole umbila udinga umhlabathi niyangizwa bazalwane umbila udingani umhlabathi ikholwa elingazange lingene emhlabathini akukwazi ukukhula la ekukholweni libuza izinto ezingadingakala lidinga ligcina liphehlwa uphehlwa ke ilwambila lo ongenwa zilwane ngoba usuke unjani uhleli right umbila ke bafowethu uyathathwa ufakwe emhlabathini uma ufakwe emhlabathini umbila kube sekubuyisela umhlabathi umbila awuveli niyangizwa bafethu ngicela sibe kumoya kulento engikhulumayo umbila mawuthathwa ufakwe emhlabathini awuveli uhlala ngaphansi komhlabathi into oyenzayo umbila ngesikhathi umhlabathi ushisa nganoma uyashisa nganoma kwenzakala emhlabathini noma kuyabanda kodwa kwenza uhlamvu lombila noma beliqina kangakanani luqale luthambe uhlamvu lombila luthambiswa
umhlabathi angawazi ukuthi uyinhlobo lo mhlabathi noma uyashisa noma uyabanda kodwa uyaphoqa ukuthi uhlamvu lombila lenze njani luthambe. Uma seluthamba uhlamvu lombila liba nezinto elizikhiphayo ekuthiwa zimpande. Aluqala uhlamvu lombila lukhuphuke lushone ezantsi, uhlamvu lombila lehlisa impande lushone ezantsi. Angaze kusukela yaphi liyawududula kodwa umhlabathi ngaliyanto luyazama liwuphusha umhlabathi. Noma kuthiwa ngabe belithule lungakhulumi kodwa ngalelo langa liyaqala likhuluma litshela umhlabathi ukuthi manje umhlabathi njengoba ngikhona la kulo mhlabathi kunezinto ezifanele ziphume la kuwena kodwa aziphumi lezi zinto ziphumela ngaphandle ziyehla lezi zinto kuthiwa impande igama yaleyo nto. Mazehla impande zithi masiqeda nje impande bese kuqale uhlamvu lombila kube nento ekhuphuka edudula umhlabathi. Noma kuthiwa uthanda kangakanani umhlabathi uthi uyavimba umhlabathi uyaphoqa umhlabathi ukuthi uyayizwa lento ekhuphuka la ngezantsi ukuthi lento ekhuphuka ngezantsi into eqhelile nje lento iqhelile la ezantsi ikhuphuka nemawandawo futhi impande zihlezi zisezantsi iyakhuphuka nayo ayinayo zona impande kodwa iyakhuphuka ifuza le eshone ezantsi nayo seyiyakhuphuka. Mayikhuphuka ivela ngaphandle ivela ihlazana kodwa mawubheka into efakwe emhlabathini isuka ibovana ngazi iqinile levela ngaphandle ithambile. Hey, levela ngaphandle ithambile kodwa ivela kweqinile. Yakhelwe kuyo leqinile enempande ezishone ezantsi ithi mayikhunyuke iphinde inyuke bese kuthi owayifaka ehle ngoba kuyamphoqa oyifakile ayinakekele ukuthi ikhula kanjani ayigoloze impostoli ayibuzi futhi ukuthi lo ozala uzokwenza uyazi yena mayefika ukuthi uzokwenzani ufika ibuke ajikeleze nje ayibuke uyazi uyibuka nje ehleze nendoda ebuka lento ibuka indoda ayiwazi ukuthi yona ukungena emhlabathini ayazi futhi ukuthi mawungena emhlabathini wenze njani ukuze uthambe kodwa uyazi ukuthi imbewu ifakwe emhlabathini ingane ayibuka ayibona ikhuphuka abese yothatha igeja ebona kunezinto ezikhuphuka emaceleni ezilingisa lembewu sikhuphuke uyibona ukuthi angitshalanga le angenanga le mhlabathini angiyazi kodwa ngiyayibona nayo ilingisa le etshaliwe icomplain ukuthi obani laba abakhule eduze kwami ithemba umniniyo itshaliwe. Oh hallelujah. Sasiyafana siyakoduka manje ithemba umniniyo ukuthi noma likhula lokhula la uyezwa njani. Ikhule athatha igeja mthetho athi mayithatha igeja akaxoxe lutho nayo ngoba sikho isidingo sokuxoxa nayo ngoba uyazi yona ukuthi mayifanele ikhuliswa kanjani. Thatha igeja afike negeja athi ashaya eceleni kuyenzeka athi alishaya igeja isho kuyona. Oh hallelujah. Igeja lizima lishaya kuyona abese donsa umhlabathi. Oh hallelujah. Can I preach this morning? Adonsa umhlabathi athi ukuyivukuza kancane ayifaka umhlabathi akaxoxe nawo so lezi umhlabathi akasho ushayeke ngephutha akasho ukuthi sorry ushayeke ngephutha ufanele ifunde ukuthi kufanele ibonakala impande zigcinile na ngoba impande mayigcinile noma ishayekile nenxeba ayikwazi ukufa ubulawa iteje.
lento olokuyigwegwesa la uma ngimbheka mina ezweni lakamoya uthi hayi ngiyazi ikhonto ezovela la ikhona into ezovela sosizakala abantu kodwa okwami mina njengomlimi kufanele ngiyinakekele ikhule bazalwane ikhula ngesiqu ithi mayikhula ngesiqu bese yima yabona ifeze ingakayikho ifeze lento kuthiwa angazi igama lamahlamvana lawa aphuma eceleni esiqwini iwathi phuma lokuqala lithi liphume lesibili lithi uyabuka nje ikhuphuke ithi mayikhuphuke ifika phezulu mayifika nje phezulu bese ivela into kuthiwa umnyani ngale ngakithi kuthiwa umnyani nthini intshakazi iveze intshakazi ayimjabulisi intshakazi ubaba yazi uyayibona intshakazi uthi hayi lento le intshakazi le bayangizwa bangizwa intshakazi aphinde sondela uthi konke ekhula nayo aphinde ayidonse ibisele ikhula intshakazi ithi mayikhula seyiphezulu bancoma abantu bathi ozwa umhlumbila ozwa umhlumbila kamthimkhulu kamthumbila awukaqedi muhle wona uyabonakala ukuthi umphila ukuhlaza kodwa sisabona intshakazi ivele intshakazi uyabona ngoba nobaba uyinakile lento uthi uyayibona la kube khonto eqhamukayo ithi lungu eceleni ivele bese iveza into enjebana leyanto enjebana ayisho ukuthi ekhona umuntu okhulile isho ukuthi sesikhona sesifike ngoba njengoba lo etshalo yethu wenceke kuyoba ingozi uma siphatha ibandla sigcine thina ingaveli lento eyithi kulo alright ingozi umphilo ikhule ivele lento ithi manje nakhohlwa ukuthi ngesathi ifakwa phansi ibi1 ikhuphuke lento alinde umtshalo wayo ayilinde ivele ithi lungu engathi iyajeka ngathi phelelwa amandla kanti ayiphelelwa amandla ngoba mayiphumile esiqwini mayiphumile esiqwini ikhona into ezovela mayiphuma esiqwini afike umnikazi ezoyibheka ayibheke ngoba uyayazi umnikazi wakhe uyayazi into ayithalile maseyivuthile isingadliwa ngoba ayidliwa ihlaza ayidliwa ihlaza ayidliwa umbila udliwa uhlaza wathi uyabheka kulento efihliwe ngoba iyafihlwa yabona imbewu nje bayafaka umhlabathini yafihlwa uma seyivele ebantwini ifale ifihlwa yazwa iyafihlwa izifihlekela yona awubayeke lapha bafihla khona isifihliwe ungazazi ayafihlwa isifihla yona ikhona bese fika umnikazi ngisho umnikazi afika umnikazi ayibambe isikhwebu asithi abona afihla umevula ethi uyabona ukuthi usayigave phinde emuva abayiphinde emuva umnikazi abayiphinde emuva abotha amagevu abesebuya kwesibili makhohlwa njengoba ishone phansi neimbande ayisekho phansi angazi hambe ngani ngomhlola abezana uhlamvu lafa kwaphansi angilazi likhuphuke nini
Ngikhushulwe ubani nazi na ufika phezulu sibona umnikazi walo engasenandaba nolutshalwe phansi engasenandaba nohlanga engasenandaba nenhlakazi usefuna imbewu ayitshala awu imbewu wayitshala ezasike manje wayifuna uhlangothini wayifuna uhlangothini manje hathebe imbewu ngoba wayitshala ezansi usayifuna uhlangothini ngibona ehla manje thatha isikela lente khunisa lembewu eshona ezathatha isikela ahlaba isikela ezansi ngoba ayisenamsebenzi leshona ezansi kodwa seyinomsebenzi lephezulu thatha isikela isizumbu asenandaba futhi nohlanga isizumbu shaya intshakazi ibeka le shaya ibeka ufuna isikhwebu wena naso futhi mayifika kusona sivalwe ngamahlanga uyasihluba lamakhola ngazo nasizwa isikhwebu siyahlutshwa kahle sihluba funeka imbewu bese phula phoko asikhali sithi kwamphula uyabona into esiyibhokile sekufanele manje isikhwebu sibe nqunu All right. sibonakale kahle nembe ingabikho indawo enamathele kuyo ime njengalokhu yayingadijali seyimiyodwa ingadipende kumuntu seyimi ngale ndlela emiswe ngayo kwaseqala inhlamvu umthimkhulu zehla seziningi uyazi ziyakhona inhlamvu ukuthi zisesibe lapha zafika kanjani ubani wazijala seziqhamuka seziningi angazi bafethu ngicela ukuyifunda le ndaba eBhayibhelini bese ngisuka la asifunde Kolose chapter number 2 ungifundele inhloko ndaba yakho yazi iBhayibheli lami mfowethu lisho ngenye indlela ngiyangithanda ungifundele lawo leli lakho lithini isihloko isiluleko sokubambelela kuKristu yabona ngale lami alisho kanjani lithini la kumthetho lesingisi freedom from rules and new life in Christ. lithini Freedom from rules and new life in Christ. freedom from rules. From rules and new life in Christ. all right and new life in Christ right lithini leli impilo epheleleyo nxa sikuKristu impilo epheleleyo nxa sikuKristu njengoba senimamukele uKristu Jesu eyinkosi hlalani kuye nihambe naye bafethu ngicela lento esikhuluma la akuyona into yomdlalo njengoba senimamukela uJesu ngama njengoba seningabazalwane yenza kanjani hlalani kuye hlalani kuye hlalani uyazi bafethu angisho ngishumayeleni uKristu ngithi ake nihlale kuye asika angisho ukuthandaza ku right ukuthandaza ungathi kuzovela ekuhlaleni kuyena ngoba ukuhlala kuyena mawuhleli kumuntu ufuna umuzwe uhleli kuye
ukubona ukuhlala umuntu lo hleli kuyena kuze kube njani kube buhlungu ufuna sihlale kuye azakhulume. All right. Okay. Izinto la ekukholweni kwethu njengoba sinisiwe ngeke uJesu akulula uJesu avele kithi. We are too busy. Sibhizi asikwazi ukuhlala kuye. Sibhizi uyabona singabona ama cellphone ethu indlela esihlala ngayo emafonini ethu kufanele kube indlela esihlala ngayo kuye. Angithi manje umuntu nje uhleli la kuyena uzwa yonke into ayikhulumayo kusho ukuthi sigcina siba njengaye yonke into ayikhulumayo kusho ukuthi uJesu ufanele abe yiWhatsApp yethu. All right, the Facebook. Abe uFacebook wethu. Yo. Abe ile nto ke ngoba iphone akithi ngenibona iphone uhlala kakhulu nini? uJesu. Yeah. Kodwa uyena umuntu efana ngabe njalo uhlala kuye. Now kunezinto ebengafanele sizithandazele. Uma hleli kuye. Uyabona uJesu masingahlala naye ukwazi ngisho ukuthi alale nathi aphinda ahlele. Benazi uJesu ukuthi kuyenzeka sithi siyadla kanti sihlala bani? Aniyazi leyo nini? Aniyazi. uJesu masingena etafuleni ungena nathi. Lapha etafuleni. Udle ukudla. Udla nathi. Uma ebengathola imibhalo le ikhona imibhalo eshoyo. Ethi uJesu sihlala naye, sidle naye. Yeah. Angithi konke njalo? Yeah. Hlalani kuye. Kuye, nihambe naye. Nihambe naye. Naye. Manje bafethu uJesu manje asihambi naye. Angani umhamba phambili sisale noma ithini esisala ahambe. Kodwa ikhona njani? Njengoba sophuma la esontweni nje kuyaphoqa ukuthi uJesu asale esontweni. Into emphoqayo le ncini. Ngoba ngeke akwazi uJesu ubambe nathi ngoba sibhizi. uJesu manje usuka sibambezele. Emotweni umzwa sethi thandaza kanti ngijahe ukuyesiphe. Athi angithandaze la endleleni. Manje ngihleli nawe ukuthi angithandaze kanti mina ngibhizi. Jaha ukuyesiphe. Ufuna ukuyodla esiphe. uJesu uthi angingadli. Jesu waye uthi angithathisa izwi lakho thina Jesu. Into enza singayizwi lakho kaJesu ukuthi asihlale naye. Bafethu iqiniso mhlambe kunento engingayazi nini. Umzalwane osindisiwe ubeka vela ginqike nemoto njengazi. Bekenze. Umzalwane osindisiwe bekuthi mangabe kuzoginqika imoto naye azi before imoto iginqike. Makunento ezokuhlasela bowazi kahle into ezokuhlasela before ukuhlasela njengamanje ibandla lithule tu alihlali naye umuntu efana ngabe sibhizi ncibeko sibeke imvuselelo sibekela uJesu imvuselelo siyambekela uJesu imvuselelo abe khona imvuselelo kwesikhathana masiqeda nje imvuselelo noJesu siyabonga Jesu papa usebenze kahle enkosini uhambe kahle sobonana ngelinye ngamzwana siqala imvuselelo impilo yakhe leyo mfethu yethu njengamakhono njengoba kuyiSunday namhlanje sihlangana sifuna ukuzozwani sifuna ukuzizwa inkosi angithi sasa do olesibili do olesithathu do olesine do olesihlanu do umqobelo do siyabonakala ngeke sithi izidlo zenkosi kodwa futhi asimemezeli siyagula sikhula ngempela yabo siyagula sifana nabahedeni ingenxa ukuthi sihlali naye akakwazi ukusixoxela ukuthi yazi lesisifo lesi sifuna ukuphuma ukuzila ukudla uyazi ayidingi lento bishop uzakuthandazela lento sila ukudla 3 days izohamba asilazi iphimbo lakhe asimazi uJesu ngoba asihlali naye sihlala nama cellphone sihlala nama television bafethu iTV sihlala naye kuseni uzoshona la uJesu siyahluleka ukuhlala naye 1 hour 1 hour. Speech
sinamafoni ethu sidlala hey bafowethu yazi into esiyenzayo manje sidlala ama YouTube bani sidlala ama YouTube sidlala siyadansa sibuka lemidanso ngisho ingane zethu khule ngoJesu zikhula ngomdlalo uyayizona manje lento ije funa umuntu mayengena eminyango afundiswe izwi likaNkulunkulu into yokuqala leyo ekufanele umzalwane afundiswe izwi likaNkulunkulu afundiswe ukuhlukana nezono ngoba sizoba nengxaki yokuthi umuntu engena eminyango akafundanga uzoma phambi kwabantu enza into efanele ngabe yenziwa abantu abafundile yenziwa uyena engafundanga awazi bawungambuza nje ukuthi mzalwane uhlabelelelani uthi ngiyahlabelela kuba ngifuna uba kunandise esontweni akazi ukuthi ukuhlabelela ukudumisa uNkulunkulu usenzela noma kanjani ngoba akazwanga ngoJesu wagcina phansi isandla waseba yiworshiper kanti iworshiper liyakhiwa ngezwi likaNkulunkulu lize lifike la khona lihlukana nezono khona ukuze balima phambi kwabantu libe lingcwele emzimbeni nasemphefumulweni emzimbeni nasemphefumulweni ngeke sithi sidlala kuma Facebook nakuma WhatsApp sibe sicabanga ukuthi singama phambi kwabantu sithi soba roba abantu bakaNkulunkulu abarojwa umuntu phambi kwabo otrainiwe oyizwile inhlungu yekholwa awungathi ngiyafundisa ekseni ozwe inhlungu yani bazalwane ya akufuneki makhona umuntu ome phambi kwenu bazalwane nithi kusho ukuthi esontweni kuyadlalwa nosibani baziwa kodwa kanjani bamile kusho ukuthi sonke singanjani isatshwe le ndawo kwaziwe ukuthi kufanele ube right noNkulunkulu ube kahle noNkulunkulu ukuze ke kufakazeleke uthola udumo oluhle ezulwini nasebantwini umuntu kufanele afundiswe ngezwi likaNkulunkulu mzalwane ngoba mase kufika isikhathi sokufundiswa kufanele umpostoli ukubabona abanye abantu mase ufike la khona ufikelele kudodo lophelele abanye abantu bayahlehla hayi ngoba besuke behlethiswa basuke behlethiswa ukuthi imfihlakalo kaNkulunkulu manje iya iqina sekwakhiwa abantu manje bangempela abazomela ngoba akufuneki nina nifane nabo bonke abantu into yenu ufuna ihluke nje babuza abantu bahluke ngani lapho kuthiwa bahluke ngevangeli kanjani bayahlala nabantu noNkulunkulu bayahlala noNkulunkulu abafundise impilo iBhayibheli la ehlokweni sendaba yami lithi injani impilo ephele yabona ufuna ufike la khona impilo ibe njani iphelele kusho ukuthi uJesu ngamagama ufanele abantu babemfuna embaleke uJesu bangayesulwini no asikhuluma nje iqiniso isikhathi sokuyezulwini ebantwini fanele senze njani siphele sokuthi bayezulwini fanele abantu bambone uJesu ukuthi umambani mega wafika kumambani nje wakhulumiswa abithi uJesu la ufika lapho phakathi kuthina umambane akakhulumi ngokuthanda ngokuhlala noJesu uthi mekwakhuluma nje akhuluma ukusho kwakhe ngesikhathi esho lento ayishili vele yenzeke njengoba injalo ngoba umi kahle uNkulunkulu ukona umuntu ombona udlayo yazi no bengithanda ukubuza uNkulunkulu lomuntu hayi so great R great R uyafunda yena kodwa uright saka great R sikhona isithe singayifunda zopopayi ka great R sifunde ukuthi kusho ukuthi ufikile useqalile ukwenza njani ukufunda once wangena ka great R ufuna uzimisele ukuthi noma kanjani kufanele ngiye ka grade 1 ungavumi la ekholweni ukujomba ama class ojo uzokwenza i disorder in the house manje uma ujomba ama class uzosenzela inyanga ya funa ukufunde ukuhlala eclassini ofunda kulona ungabahalela abantu uyazi kungenzeka uhalela umuntu ngaphambili uthi
ayinamba engenza kancane hayi ungenza kancane uzokwenza futhi kancane inkinga useka grade R izifundo zaka grade R ziqede ikhona lento kuwena eka grade 12 kodwa manje ngeke sikufake grade 12 ngoba u grade 12 uyamazi la uyakwazi ukubala imaths uyakwazi umnandi kwimaths but awukwazi ukubala la yabona kusho ukuthi into kaNkulunkulu yakha umuntu ngoba sizokuthatha sithi ake umela ushumayeza abantu uvele ukhombe ikhehle lidala uthi uyabona nina uJesu kanti asifundi kanjani ingane ayimkhomba umuntu omdala ingane nje ayimkhomba umuntu omdala noma ingaqo kube sekuvela ukuthi ujombile nange khomba umuntu omdala ingane incane engakaze ishade nokushada isiqala ukufundisa ngomshado iwaze lapho umshado ubafundisa kanjani ngomshado ungakangena emshadweni asalona bona nemshadile siphatheni kahle ingangeni lawo ama-class lawa abantu abashadile musho ungena entweni ongangeni kuyo ake uhlale nganeni kwa grade R kuze kufike isikhala sa grade 1 othi mawufike futhi akufundisa ungaqedanga evasithi sanibona tumani bazalwane kezwakala ukuthi imfihlakalo ingaphezulu manje udini isitha ubheleza bulu udiniwe manje diniwe uyadlala ubheleza bulu uyadlala Satan amadimoni no moya siyawuthulisa in the name of Jesus siyawuthulisa awuthula uthi du siyashumayela Satan siyashumayela hey thula uthi du abantu babekhuluma noSatan uyakhuluma awuveli ubaba lo moya ubaba disturb into yakhe haleluya diniwe sitha sekuzoma nje ubenje umasitha sekuzoba nje phinde ubenje thina masitha sekuzoba nje phinde ubenje thina masitha sekuzoba nje phinde ubenje thina masitha sekuzoba nje phinde ubenje thina masitha
Oh Jesus.
Uthule through. Uyazi umoya uthi uThixo la. Yeah. Awuyilo le. Uthule through. Awusuke ivangeli. Bafethu. Usangiyeke. Angivele ngiyeke. Oh Jesu. Ngivele ngiyeke sithandaza. Hey. Kodwa nje ngiyasho uzoqinta ivuma. Vuma nawe. Mawufuna uJesu abonakale vuma nawe. Vuma mzalwane vele uvume nje. Mawuxhozwa kuleli vuma imbazi ekuxhoze. Usukazi ukuxhoza uthi ukuxhozelana. Ufuna ufane naye. Ngoba ngeke ufane nawe senje. Vuma. Vuma uthisha lephambi kwakuthisha. Vuma ukudla into akudlisa yona. Musu ukuthi lento angiyidli. Idla kulendlu ngoba lento uzokhula ngako ukudla. Jesu. Oh Jesus. Kunisisa kusidlize. Ngoba le ndlela esoyihamba yinde. Ineyilingo endleleni. Ah, Jesu. Uyongisiza. Nasekufeni. Angiyidli. Uyongisiza. Uyongisiza nasekufeni.
Moya. This is spirit of joy. Spirit of joy. Umoya wentokozo. Ngizwa umoya kaNkulunkulu ejabule. Hawu. Moya ngwele. Uyazi siyabona. Kungathi joy. Joy lekhesa. Joy. Spirit of joy. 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 Asas now to joy. Sijabu, yes. Sijabu. Sijabu. Sisendoze kamoya. Sisendoze kamoya. Nangu moya usihlekisa kulethu. See the spirit of joy. Spirit of joy. Look at the spirit. You nakaya. You nakanoya.